Ya, ngibingelela nonke egameni lenkosi yethu uJesu. Amen. Hlezi kuyithuba elihle, hlezi kuyi-opportunity engiyijabulela kakhulu ukuministerisha izwi likaNkulunkulu. But sometimes i-confident yakhe idethaminwa iculo elisuke kade liculwa before udedela. Uma abazalwane becule kancane basheshe balidedela kusho ukuthi hayi bese belijahile izwi. Kodwa uma beliculile nje impela kuyakube nzima ukuzwa ukuthi sithi abazalwane you are ready. You are ready bazalwane. Amen. Amen. Bese shilo kumthethwa ngomunye wabazalwane ingcwele zenkosi ezasizwa uNkulunkulu nami ngisindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu. Task yami isimple namhlanje. I feel like abafowethu sebenze konke ukungethula umthwalo. Izolo sikhulumile kwisession yokuqala siveza ukuthi bonke abantu siqale savezela umfowethu uZamani ukuthi uNkulunkulu wadala umuntu innocent ene-ability yokuchuza noma yokukhetha phakathi kokuhle naphakathi kokubi. Kodwa umuntu wakhetha okubi, then umuntu waseba kwi-bondage yesono la khona i-will yakhe, intando yakhe, unembeza wakhe, ingqondo yakhe, inhliziyo yakhe yaba affected ngesono. And i-affected ngesono in a way yokuthi umuntu nge-ability yakhe noma ngamandla akhe akakwazi ukuza kuNkulunkulu. Ingakho uJesu Kristu kuJohn chapter number 6 esimfundile izolo kaningi esho kuverse number 44 ukuthi akekho ongeza kimi uma ubaba engamdonsi, akekho ongeza kimi uma ubaba engamdonsi, akekho namandla, no one who can. Leonto i-applya i-will noma i-applya i-power noma i-applya i-ability ukuthi umuntu ngamandla akhe angeke akwazi ukuza kuNkulunkulu. Why? Because ukwi-bondage yesono, ukwi-bondage yesono. But i-question esibese siyibuza yona umfowethu Nomena bese ichaza izolo, I really appreciate that, ukuthi since kunabantu abasindiswayo imihla ngemihla, basindiswa kanjani uma engekho umuntu ongeza kuNkulunkulu uma ubaba engamdonsi? Wethu Nomena bese sivezela ukuthi uNkulunkulu kunabantu abakhethela kuye noma abadonsela kuye umhlaba namazulu ungakasekelwa, wazi amagama abo, waloba amagama abo encwadini yokuphila. And Lord uyibize nge-unconditional election, ukuthi akukho okuhle abakwenza, akukho okubi abakwenza, kodwa bengakenzi lutho wakhetha omunye washiya omunye. Ngikutshela bengakadalwa wakhetha omunye washiya omunye. Ngamanye amazwi kwiplan kaNkulunkulu ayihlela umhlaba namazulu ungakasekelwa, njengoba sifunda izwi u1 Peter elithi uJesu uyiwundu elahlatshwa umhlaba namazulu ungakasekelwa. Ngamanye amazwi kwiplan kaNkulunkulu ayidweba wasebakhetha. Namhlanje mina ngizobheka nje into esimple, uNkulunkulu basindise kanjani laba abakhethe. Ngamanye amazwi la uNkulunkulu abazi umhlaba namazulu ungakasekelwa ubasindise kanjani, yiphi indlela ayisebenzisile ukubasindisa. Now uma kwenzekile wangangi-understanda yobusibuyela back umfowethu Nomena back umfowethu Zamani, just thola clarity ukuthi benithini ngezwi likaNkulunkulu. Amen. Ngoba mina nje ngize uzokhuluma ukuthi ubasindise kanjani uNkulunkulu lapho. Amen. Mama session umbuzo esuphelelayo, umbuzo wodwa, uJesu wafela bani esiphambanweni? uJesu wafela bani esiphambanweni? Akusiyo umbuzo onzima ukuphendula, akusiyo umbuzo onzima neze, akusiyo mhlawumbe umbuzo onempendulo eziningi mhlawumbe la sikhetha khona kwi-multiple choice, umbuzo nje onempendulo eyodwa qhwaba. Akusiyo futhi umbuzo ongathatha isikhathi mhlawumbe odinga inyanga ukuze silosu unpack noma odinga iminyaka nje, umbuzo nje ongathatha 5 minutes no 1 minute ukuphendula, because umbuzo osimple. But ngenxa ye-understanding ngezwi likaNkulunkulu esinayo ehlukene nangendlela esikhuliswe ngayo ngezwi likaNkulunkulu, sizodinga isikhathi lo mbuzo ukuphendula. And I want to confess, akusiyo umbuzo mhlawumbe odinga abantu abane-understanding ethile, ama-scholars, abantu abafunde kwizinga eliphezulu. Umbuzo wonke umzalwane angakwazi uku-understanda, and hayi ukuthi iBhayibheli alicacanga kwimpendulo zalo, iBhayibheli icacile kwimpendulo zalo, but umbuzo sometimes
ekunzima ukunambitha, umbuzo enzima ukugwinya. Not because iBhayibheli lingashongo lutho, not because iBhayibheli lingacacanga, but nature yethu, not futhi kulo mbuzo kuphela, nature yethu ezweni likaNkulunkulu ukuthi izwi likaNkulunkulu malikhuluma, it becomes hard ukulamukela izwi likaNkulunkulu. There are two reasons sometimes ukuthi kube nzima ukwamukela izwi likaNkulunkulu. Number one, it's because of sin. That is number one. Because of sin. Ima izwi likaNkulunkulu likonfronta ngesono, kuba nzima ukulamukela izwi likaNkulunkulu. I don't know how many times abafowethu bengikonfronta ngezinto ezithi it does not feel good. It does not feel good, especially makade ngawubona wrong into engenza uma sebefika bethi no izwi likaNkulunkulu lithi it does not feel good. Okusuthi not because kunenkinga ezweni likaNkulunkulu, because imvelo yami yesono noma ukuwa kwami esonweni kwenza ukuthi kube nzima ukwamukela izwi likaNkulunkulu. Number two, kunzima ukwamukela izwi likaNkulunkulu uma kade uneyimfundiso usishifta leyo mfundiso uya kwenye imfundiso. Ngifuna sibheke nje chapters amabili namhlanje. John chapter number 10, Baba Roma chapter number 8. Those are two chapters. And again, bazalwane sizomove nje ngo-120 uma kwenzeka impela ungasibambi ube patient ama-verses nabo bonke sokuye sikusende egroupini. Uma wenza ukuthi ungavuni ngaleso sikhathi usayibe usulalela la sisuke sifunda khona ngaleso sikhathi. John chapter number 10, verse number 1. Ngiqinisile ngithi kini, ongangeni ngesango esibayeni sezimvu, kodwa ekhwela ngenye indawo, lowo uyisela nomphandi, kepha ongena ngesango ungumalusi wezimvu. Umlindi isango uyamvulela lowo, nezimvu ziyalizwa izwi lakhe. Ubiza ezakhe izimvu ngamagama, aziholele phandle. Nxa esezikhiphile ezakhe zonke, uhamba phambi kwazo, izimvu zimlandele ngokuba zilazi izwi lakhe. Kepha umfokazi azisoze zamlandela, kodwa ziyakumbalekela ngokuba zingalazi izwi labafokazi. Jesu washo lo mfanekiso kubo, kepha bona abezwisisanga ukuba kuyini lokhu akukhuluma kubo. Verse number 11. Ngingumalusi omuhle. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Okhokhelwayo engesiye umalusi, izimvu zingesizo ezakhe, ebona impisi iza, ushiya izimvu abaleke, impisi izidlozomele, izihlakazi, ngokuba engokhokhelwayo engazinakekeli izimvu. Mina ngingumalusi omuhle, ngiyazazi ezami, nezami ziyangazi. Njengalokhu ubaba uyangazi, nami ngiyamazi ubaba, ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Nezinye izimvu nginazo ezingesizo ezalesi sibaya, nalezo ngimelwe ukuziletha, ziyakuzwa izwi lami, kube mhlambi munye nomalusi munye. Khuluma la ngo-Israel uthi izimvu zakhe, bese thi zikhona ezinye ezingesizo ezalesibaya, ukhuluma ngama-Gentiles noma ngalabo bezizwe. Uthi nabo kulaba bezizwe khona ukuthi abanye abakhethile azobadonsela kuye, and mase kuhlangene konke kuyakuba mhlambi munye kube kumalusi munye. Verse number 18. Verse number 17. Ngalokho ubaba uyangithanda ngokuba ngidela ukuphila kwami ukuba ngibuye ngikuthabathe. Akakho ongangamuka ukuphila kwami, kodwa ngikudela ngokwami. Nginamandla okudela, nginamandla okubuye ngikuthabathe. Lo myalo ngiwamukele kubaba. Verse number 17. Number 17. 27. Izimvu zami ziyalizwa izwi lami, nami ngiyazazi, ziyangilandela. Ngizinika uphilo phakade, azisoze zabhubha naphakade. Akakho ongazihlwitha esandleni sami. Ubaba onginikileyo mkhulu kunabo bonke, akakho ongazihlwitha esandleni sikababa. Baba Roma chapter number 8. Verse number 31. Verse number 31. Sesiyakuthini ngalokho na? Uma uNkulunkulu emi ngakithi, ngubani ongamelana nathi na? Yena ongayigodlanga eyakhe indodana, kepha wayinikela ngenxa yethu sonke, kungaba kanjani ukuba angasiphi konke kanye nayo na? Ngubani ozakumangalela abakhethiweyo bakaNkulunkulu na?
uNkulunkulu ongolungisisayo. Kubani olahlayo na? uKristu Jesu owafayo, yebo impela owavuswa kwabafileyo, ongakwesobunene sikaNkulunkulu, nguyena osinxuselayo. Ngubani oza kusahlukanisa nothando lukaNkulunkulu na? Noma ukuhlupheka, noma ukubandezeka, noma ukuzingelwa, noma indlala, noma ukuhambaze, noma ingozi, noma inkemba. Kulotshiwe ukuthi ngenxa yalokho sibulawa usuku lonke, sithiwa izimvu zokuhlatshwa. Kepha kukho konke lokhu siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Ngiyakholwa ukuthi nakufa, nakuphila, nazingilosi, nababusi, nakho okukhona, nakho okuzayo, namandla nakuphakama nakujula, nanto enye edaliweyo akuyakuba namandla okusahlukanisa nothando lukaNkulunkulu olukuKristu Jesu Inkosi yethu. Amen. Izwi leli likaNkulunkulu andihloso yami kula minutes ambalwa nje abafowethu abanginike wona ukuthatha ibandla lonke ngilibeke kwizwi kaNkulunkulu. Angisiyi authority, anginawo amandla namapowers namagunya phezukweni, kodwa izwi kaNkulunkulu linawo. Why? Ngoba izwi kaNkulunkulu likhuluma kaNkulunkulu. And izwi kaNkulunkulu malikhuluma wonke umuntu kumele abe silent. Lilungelo ukwakha, lilungelo ukulungisa, lilungelo ukuqondisa ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliselwe yonke imisebenzi emihle. Yonke understanding enginayo kumele kube understanding engiyithatha ezwini lenkosi. Konke uqonde enginako kumele kube uqonde engikuthatha ezwini lenkosi. Kanjalo namhlanje ngifuna sidige le topic engesiyi topic enzima, engesiyi topic complicated, but a topic ekumele singa-impose ucabanga kwethu kuyona, kodwa siye ngqo ezwini likaNkulunkulu uma sifuna ukuyiphendula ngokukholeka. Mthatha umbuzo engifisa ukuthi siyiphendule, and uma siqeda ukuphendula wona sobe sesiqedile. Umbuzo wokuqala engicabanga ukuthi wona umbuzo uma siwuthole right, sayithola right intshumayelo sayizolo, sakuthola konke right, esiyoba ne-conclusion e-right uma sesifike embuzweni wethu wokugcina, ethi uJesu wafela abani esiphambanweni. But just to summarize, uJesu Kristu esiphambanweni weza ezothenga ngegazi lakhe labo uNkulunkulu abazi umhlaba namazulu ungakasekelwa. Weza ezokhokhela icala labo, weza ezokhokhela isalvation yabo, ezobasindisa labo uNkulunkulu abathenga ngegazi lakhe. Ngabamazi bonke abantu bebewile esonweni, bonke abantu bebemhlubukile uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu efuna ukubonakalisa umusa wakhe, efuna ukubonakalisa uthando lwakhe, wazikhethela abathile, and laba abakhetha akabakhethanga izolo, akabakhethanga 2000 years ago, wabakhetha umhlaba namazulu ungakasekelwa. uJesu ma efa esiphambanweni ufela ukuthi azokhokhela icala lalabo uNkulunkulu abazi umhlaba namazulu ungakasekelwa. Now, umbuzo omkhulu ekumele siqale nawo as the way of the background. Ukuthi uJesu wenzani esiphambanweni? Wenzani uJesu esiphambanweni? Yini uJesu ayenza esiphambanweni? Ngamama siyasazi isitori sokufa kaJesu, siyamazi uJesu ebanjwa, siyamazi uJesu ehudulwe eSakaPilato, sike sawabuka namamuva akhuluma ngaloko. But umbuzo omkhulu, yini uJesu Kristu ayenza esiphambanweni? Apart from lento esibonayo, apart lento esibonayo dramatically, yini uJesu Kristu ayenza esiphambanweni? But esikwaziyo ngezwi kaNkulunkulu, noma yini uJesu Kristu ayenza esiphambanweni, wayenza wayiqeda, akayenzanga wayishiya half, akayenzanga wayishiya phakathi, kodwa noma yini uJesu Kristu ayenza esiphambanweni, wayenza wayiqeda. Sikuthatha upload, sikuthatha emazwini akhe uma seqeda uphuza uvinika kuJohn chapter number 19 verse number 30, athi kufeziwe. The word tetelestai, elisho ukuthi ngilikhokhelile icala, I've accomplished it. Ngamamazi ngiqedile bengizele ukuzokwenza. Ngamamazi lokho uJesu Kristu akwenza esiphambanweni, wakwenza waqeda, wakwenza wakufinisha esiphambanweni. But umbuzo omkhulu, yini uJesu Kristu ayenza esiphambanweni? Yes, we know ukuthi wayenza wayiqeda, siyazi ukuthi ayishiyanga uhalf, but yini uJesu Kristu ayenza esiphambanweni? Actually, ziwu-6 izinto engifisa ukuyibheka uJesu Kristu azenza esiphambanweni. Ziwu-6 izinto ezenza uJesu Kristu ahluke nazo zonke inkolo, ezenza iChristianity ihluke nazo zonke inkolo. Ziwu-6 izinto ezenza uJesu Kristu abe ngaphezulu kaShembe, abe ngaphezulu kaBuddha, abe ngaphezulu kwamadlozi, abe ngaphezulu kwemali nengcebo nawo wonke umnotho. Ziwu-6 uJesu Kristu izinto ezimphakamisa, zimdlulise yonke into eyake yabakhona leyo phinde ibe khona.
ezethi uJesu Kristu mayikhuluma kumfanekiso yakhe Matthew chapter number 13 athi mayikhuluma lapho athi ukuthola yena noma ukuthola isalvation kufana njengomuntu othola ingcebo enkulu ensimini athi eqeda ukuthola ingcebo enkulu ensimini adayise konke anako bese eyithenga leyo nsimi. Ngoba mazile treasures kangaka ngoJesu Kristu. Yini ebaleke kangaka ngoJesu Kristu. Yini lezo uJesu Kristu mayifikile empilweni yomuntu amenza umuntu adele umndeni wakhe, adele ifama friendship anabo, adele ngisho ama practices anabo, ashiye konke alandela uJesu Kristu. What is so precious about Jesus Christ? Uma ngayibiza ngathi the beauty of the cross. Ubuhle besiphambano. Yini ubuhle besiphambano? Yini uJesu Kristu ayenza esiphambanweni? Yini uJesu Kristu ayenza esiphambanweni? And I feel like kumele sinele kakhulu kwisiphambano. Why? Because isiphambano is one of the doctrines ezwi kaNkulunkulu esiblaspheme noma esihlambalazwe ngaphezulu kwama-doctrine onke ezwi kaNkulunkulu. Why? Abantu bathatha isiphambano bayi-associate nengcebo yabo ukuthi iza kuJesu uzothola imali, iza kuJesu uzothola ingcebo, iza kuJesu uzophiliswa ifeni. No! Umuntu o-understanda kahle i-gospel noma o-understanda kahle isiphambano uza kuJesu athi noma angayitholanga imali, noma angayitholanga ingcebo, noma angawutholanga umshado, noma ngayitholanga even impilo uqobo ngamukela uJesu ngife ngalelo langa uma ngamukelile uJesu ngoba ngikho isiphambano. Yini beauty yesiphambano? Yini ubuhle besiphambano? Yini ubuhle? Indaba uma siye ebhedlela kushunyayela izikaNkulunkulu ebhedlela umuntu amukela uJesu afe si celebrate. Sithi what a wonderful thing. Yini le eyenza ukuthi noma ngamukela uJesu namhlanje ngibulawe namhlanje but I've done something so great. Because of these 6 things. 6 things. I'm tired. I'm tired of ukuadyuwisha nabantu bakashembe. Ngayo yonke ama-practices akhona. Kodwa uma sizo-adyuwisha nabantu bonke, kumele sibathathe sibabeke ngqo esiphambanweni. Masifika esiphambanweni sifike sibanelishe khona, bese sibashiya khona esiphambanweni. Why? Because iChristianity imenge esiphambano. iChristianity imenge cross. Imenge cross. If you are here, ayingenxa yesiphambano, you are mistaken. Amanye amazwi usenkingeni. Uma ula ayingenxa yesiphambano. Uma ula ayingenxa yesiphambano. Friend, asana uzothi shiya ifamily yakho. Asanga uzothi shiya ingcebo yakho. Asanga uzothi shiya isuccess yakho nokuphumelela kwakho nazo zonke izinto oyibonga ngazo. Asidinge message futhi yaloko. Into esidingayo ukubeka isiphambanweni. Mabona isiphambano uqhathanisa isiphambano, uqhathanisa lezi zinto ocabanga ukuthi ziwudumo noma zinhle, ubuka isiphambano, ubuka zona. Ubuka yonke success oyibona mhlawumbe sanaqala ifamily entsha noma kunama promises efamily noma usanda kuthola umsebenzi omusha noma usanda kuthola iqualification. Kodwa uma uunderstand isiphambano uyothi ubuka isiphambano ubuka nazo zonke izinto ozanazo besithi because of the cross. Ngenxa yesiphambano kuyini lokho? Ngenxa yesiphambano kwakona ukuphila kuyini uma ngicabanga ngibuka isiphambano? Kwakona ukuphila kuyini? Number 1, kufa kaJesu Kristu was a penal substitution. Was a penal substitution. Kusho ukuthini lo? uJesu Kristu wafa endaweni yabantu. uJesu Kristu wafa ukufa kwabantu. Wafa ukufa okwakumele kufiwe ngomunye umuntu. Wafa lokho ukufa lokho. Siye encwadi ka1 Peter Petro uqala chapter number 1 verse number 2, chapter number 2 verse number 24. Ungafikanga, just read because there are so many verses this one. Verse 24, yena owathwala izono zethu emzimbeni wakhe emthini ukuze kuthi sesifile ezonweni siphile ekulungeni. Uyena imvimbo yakhe naphulukiswa ngayo. Verse number 23, owathi ethukwa akaphindisanga athuke, ehlushwa akasondelanga, kepha wazinikela kuye wanikela kuye owahlulela ngokulunga.
Yini ekade uJesu Kristu esiphambanweni? Yini uJesu Kristu ekade efela esiphambanweni? Leli verse lithi wathwala izono zethu. Ngamanye amazwi asikho isono yena ayisenzile, alikho icala yena lelenzile, kodwa into eyathatha uJesu Kristu yambethela esiphambanweni izono zethu. Lento sibiza nge-penal substitution. Yini penal substitution? Yakhiwe lento amagama amabili. Igama elithi penal elichaza inkokhelo yesono noma i-penalty yesono noma inkokhelo yesono. Negama elithi substitute elisho ukuthi uJesu Kristu lokho wakwenza endaweni yezoni, ekwenzela izoni, ekwenza ngenxa yezoni. Ngamanye amazwi ukufa kaJesu Kristu esiphambanweni wafela icala lesono. Efa endaweni yezoni, efela izoni, efa ngenxa yezoni. Wafa ukufa kwakumele kufiwe wona wonke umuntu. Ngama the reason why uNkulunkulu abayeka abantu ensimini yase-Eden, the reason why uNkulunkulu noma ipromise yakhe yayikade ithi uma ningenadla niyokufa nokufa, the reason why uNkulunkulu engababulalanga abantu semthamo ingoba wayazi ukuthi kunendodana yakhe azoyibulala instead of people. Intukuthelo kaNkulunkulu yayiphezu kwakhe ngokuphelele uJesu Kristu. Why? Ingoba umthetho kaNkulunkulu ongcwele wakade uphulwe ngabantu bonke. Therefore uNkulunkulu kwamele ukuthi ashaye isono, akhokhele isono. Kwamele uNkulunkulu agcwalise intukuthelo yakhe phezu kwesono. Ngiyazi bafowethu sonke ukuthi asicabange njalo. Ngiyazi ukuthi makhuluma ngokuthi uNkulunkulu wayethukuthele, kumele ukuthi agcwalisele intukuthelo yakhe ngenxa yesono. Asikuboni lokho kufanele. Why uNkulunkulu engavelelanga ukuthi yes ngithukuthele nami ngithukuthele ngqondo. Why uNkulunkulu engathanga ngithukuthele yes kodwa wavelana athi okay ngithukutheleke kodwa ngiyaxolana. Let's think about this. Asithathe umuntu ofika kini, ngiyazi ukuthi nabantu bathanda ukini nogogo kwakho nomkhulu bakho nabantu bonke. Fika bulala ubhuti wakho, bulala umkhulu wakho, bulala ugogo wakho, bulala wonke umuntu wakena aqeda athatha ingane yakini encane 3 years ephahlaze ngekhanda phansi. A terrible thing, isn't it? Into embi emangalisayo. Lo muntu abathwa amaphoyisa aboshwe. For sure masiye enkantolo sonke siyasinento eyodwa. Lo muntu owenza isihluko esingaka sifuna afele ejele. Uma kwenzeka sifuna athole even isigwebo sentambo, afe futhi umededelo sombulala ngezethu izandla. Umuntu owenza into embi kangaka. Masifike enkantolo ijaji lifike lithi no, mina ngijaji elungile nomusa elinothando. Therefore hamba ukhululeke. Athi ngitshela lokho akufiki nakancane kwinto esayenza kuNkulunkulu. Akufiki nakancane kwizono zethu, akufiki nakancane kububi esabenza kuNkulunkulu. Senza ububi obungaphezulu kwalokho. Senza ububi omnyanyeka obubi ngaphezulu kwaloo nto leyo. Senza ububi obuphezulu kwaloo nto leyo. Far greater sin. Kama mazizono zimbi kuNkulunkulu, zimbi even uNkulunkulu zathi zikuthile ubuso bami. Angikwazi ukucommunicate nani. Why izono zethu ziwujonga phakathi kwami nani? Athi uNkulunkulu mayikhuluma kuIsaiah chapter number 64, azathi imisebenzi yenu eniyenzayo ukulunga, athi mibi phambi kwami, ifana njengengubo engcolile, njengendwangu engcolile. Athi kubantwana bakaIsrael, athi susani yonke iminikelo, iyanginyanyisa. Why? Ingoba uNkulunkulu waye-angry ngenxa yesono. Ingoba uNkulunkulu wayediniwe ngenxa yesono. Why? Isono sethu sikhulu kakhulu phambi kaNkulunkulu. The reason why i-salvation singayiboni precious ingoba sicabanga ukuthi isono sethu siyibi ngaphezu kokuba sisibi. Ngoba uma sicabanga ngesono sethu sicabanga ukuthi yes sibi kodwa sibi kancane. Noma sicabanga futhi ngoNkulunkulu sicabanga ukuthi ulungile kodwa akalunganga ngendlela alunge ngayo, ulunge kancane. Is that why uma sicabanga ngomuntu obulala ingane esekhanga, umuntu owenza yonke into, sicabanga ukuthi kumele athole ukudilika jele, kodwa masicabanga ngesono enzenza usuku nosuku ngenhliziyo ngengqondo nangako konke, asicabanga ukuthi sideserve i-judgment. Asicabanga ukuthi sideserve i-judgment. That's why sikwazi ukuphila singaziconfess izona kuNkulunkulu. Why? Ingoba sicabanga ukuthi azikho offensive kangako kuNkulunkulu. Okusho ukuthi ngavelele ngisenze, ngibuye ngisenkonzweni, ngisenze noma ngangasiconfessa indaba kumele ukuthi ngisiconfess. Kodwa mfowethu, izilo kuzothi zimbi noma wazehlisa zimbi.
phambi kaNkulunkulu. Enzazi kade izinto ingakho uNkulunkulu kwamele ukuthi athathe indodana yakhe ayikhuluma ngayo John chapter number 3 athi ezelwe yodwa. Ingakho uNkulunkulu kwamele athathe indodana yakhe ezelwe yodwa ayikrashe endaweni yethu. Mayikhuluma sibone i-illustration lapho kuncwadi ye-Old Testament nendoda lapho ibizwa ngo-Abraham yakhethwe uNkulunkulu. Abraham Genesis chapter number 12 uNkulunkulu aphuma ezweni lakini Abraham uyezweni ngiyakukhombisa lona le ndoda ekade methemba uNkulunkulu ithemba izwi kaNkulunkulu. Mayifika ku chapter number 22 uNkulunkulu athi Abraham naye nje ngifuna ungenzele wona manje uNkulunkulu ufuna ukutesta ukholo wakhe. Thatha indodana yakho Abraham unyukele nayo entabeni. Mawufika phezulu entabeni uyenze umhlatshelo. Indodana uIsaka wayekade indodana eyodwa kuAbraham okwesethembiso. Anyukele nayo Abraham indodana yakhe aye phezulu entabeni. Mayifika entabeni uhamba nezincane zakhe ayibona intaba la uNkulunkulu ethe kumele khona enze umhlatshelo. Mayiseyibonile intaba la uNkulunkulu ethe khona kumele enze umhlatshelo atshele ingceki zakhe, ingceki zami hlalani la sesiyanyukela nendodana yami siyokwenza umhlatshelo phezulu. Fike phezulu indodana yakhe yambuza endleleni, baba nazi inkuni nako konke iphi imvu yokwenza umhlatshelo. Wayi indodana yazo masiyokwenza umhlatshelo ekhaya sihamba nani nemvu. Manje siyahamba kodwa siphethe imvu yokwenza umhlatshelo. Babefika phezulu athi Abraham indodana yakhe no indodana uNkulunkulu uzobonelela. Abraham uthembile uNkulunkulu. Mayifika phezulu Abraham abasumlilo avuthisa umlilo nako konke athathe indodana yakhe ayibeke athi mayesethatha inkemba ethi uyenza umhlatshelo athi uNkulunkulu mana lapho ke Abraham sengibonile ukukholwa kwakho. Athi buke eceleni nayi ingqama ebhajiwe. Hayi Abraham dayenza. Athi uNkulunkulu thatha ingqama le wenza umhlatshelo. Uma Abraham efika ethatha ingqama, uthatha indodana yakhe, uyibeka eceleni, uthatha ingqama, uyibeka la kade kunendodana yakhe khona. Wenza umhlatshelo. That's exactly what happened on the cross. Kunabantu abakumele ukuthi bafe, abathathu ababekwe eceleni, bese uNkulunkulu wathatha indodana yakhe ezelwe uJesu Kristu wayenza umhlatshelo ngenxa yabantu. Wasuthisa ulaka lwakhe phezu kwayo. Washaya isono phezu kwendodana yakhe. And even izwi kaNkulunkulu lonke lifakaza ngalokho kusuka kwi-Old Testament kuya kwi-New Testament lifakaza ngento ebizwa nge-penal substitution. Asenje kwincwadi ka-Isaiah chapter number 53. Isaiah chapter number 53 verse number 4. Kepha yazithwala izifo zethu yabentshata ubuhlungu bethu kodwa thina sathi jezisiwe ishawe nguNkulunkulu ihlushiwe. Yebo yalinyazwa ngenxa yeziphambeko zethu. Yakhotshozwa ngobubi bethu. Isijeziso sasiphezu kwayo ukuba sibe nokuthula. Nangemivimbo yayo siphilisiwe thina. Thina sonke sasidukile verse number 6. Njengezimvu ilona loyo ephendukele endleleni yakhe. uJehova wehlisela phezu kwayo ububi bethu sonke. Verse number 11. Ngokuhlupheka komphefumulo wayo iyakubona yaneliswe ngokwazi kwayo inceki yami elungileyo. Iyakulungisisa abaningi ithwale izono zethu. Izono zethu, ububi bethu, iziphambeko zethu, ubuhlungu bethu. Yini lento bethu. Isikuthi kwakumele kube mina ozubuhlungu. Kwakwezami izono ezabethela uJesu Kristu. uJesu Kristu izono zami zabalelwa kuyena. Kwaba yiswipe konke ukubona kwami kwabalelwa kwindodana kaNkulunkulu uJesu Kristu. uJohn chapter number 1, uJohn umbhaphatisi mayikhuluma ngoJesu embona eza ku verse number 29. Uthi nali undlu esusa izono zezo ayizakhe. Nali undlu esusa izono zezo. Nali undlu ezokwenza umhlatshelo ngenxa yabantu. uJesu Kristu mayikhuluma ngokufa kwakhe John chapter number 10. Uthi ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Noma masukufe ngikufayo akusiko ukufa kwami ukufa kwami. Apostle Paul mayikhuluma nga 2 Corinthians chapter number 5 verse number 21 uthi ongasazanga isono wenziwe isono ngenxa yethu. Ukuze senziwe ukuze kuye senziwe ukulunga kukaNkulunkulu. Noma masukuba yiswipe ngesikhathi uJesu Kristu efa esiphambaneni wafa ukufa kwakumele kuthiwe yini. Wafa efela izono zami, efa endaweni yami, efa ngenxa yami. That is number 1. Number 2. uJesu Kristu wafa njengomhlatshelo.
Sengicwadi abaHebrew chapter number 9. Hebrew chapter number 9. Verse number 26. Uma kwakunjalo wayemelwe ukuhlupheka kaningi selokhu kwasekelwa izwe. Kodwa kalokhu ubonakalisile kanye ekupheleni kwezikhathi ukuba asuse izono ngalo ngokuzinikela kwakhe. Waba ngumnikelo. Wenziwa waba ngumnikelo. Kama masithi siphindisela kwi-Old Testament ukuthi sihambe kancane siyobuka imihlatshelo kwe-Old Testament ukuthi yenziwa kanjani imihlatshelo kwi-Old Testament ukuze si-understand ukuthi uma sithi uJesu Kristu waba umhlatshelo wesono noma waba i-sacrifice ngenxa yezono, then iyayithini i-Old Testament ngomhlatshelo wesono. But esikwazi ukuthi umbhalo wamaHebheru uthini? Uthi uJesu Kristu igcwalise yonke imihlatshelo eyayikade yenziwa kwi-Old Testament. Awusekho omunye umhlatshelo ophinde wenziwe owenzela isono. Why? Ngoba uJesu Kristu igcwalise yonke imihlatshelo eyenzela isono. Uma ufunda nje la sikhona verse number 23. Njalo-ke kwakudingekile ukuba imfanekiso yokwasezulwini ihlanzwe ngalokho. Yini ekade yenziwa kwi-Old Testament? Yayimfanekiso. Yayimfanekiso. Kepha okusezulwini uqobo lwakho uhlanzwa ngeminikelo emihle kunalelo. Ubani iminikelo emihle ehlanzwa ngayo? Igazi likaJesu Kristu uqobo. Ngakho lithi iBhayibheli ezulwini wangena ngegazi lakhe. Okuthi yonke lento ekade yenziwa kwi-Old Testament yayikade umfanekiso, kodwa kuphelele kwaloko kutholakala kuJesu Kristu. That's why kumele siye kancane kwi-Old Testament. Cela siye nje kuLeviticus. Incwadi kaLeviticus soshesha nje. uLeviticus incwadi ebhalwe emva kokuthi iqediwe iTemple. Ngesikhathi iqediwe iTemple, mofunda incwadi kaExodus chapter number 40, inkazimulo kaNkulunkulu yagcwala iTemple lonke. Inkazimulo kaNkulunkulu yagcwala iTemple. Ngamamazi incwadi kaLeviticus ukubhalwa kwayo ibhalelwe umbhalo wayo ukukhombisa ukuthi kwakukhona ukukhona kaNkulunkulu. Ingakho igama elithi ukukhona kaNkulunkulu liphindaphindwe 50 times. Ibhalwe ivezwa ukuthi uNkulunkulu phakathi kwabantu. But umbuzo omkhulu uthi unjani lo uNkulunkulu ophakathi kwabantu? Bese iphinde ukuphendula incwadi kaLeviticus. Ilo uNkulunkulu ophakathi kwabantu uNkulunkulu ongcwele. Ingakho igama elithi holy noma elithi ngcwele liphindaphindwe 150 times. Ngaphezu kwazo zonke incwadi zeBhayibheli. Why? Ingoba le ncwadi sivezela ukuthi uNkulunkulu phakathi kwabantu and uNkulunkulu ophakathi kwabantu uNkulunkulu ongcwele. Access lutho lokho, isn't it? Access lutho. Why? Ingakho singakwazi ukushouta emasontweni wethu ukuthi uNkulunkulu phakathi kwethu. Kodwa incwadi yaLeviticus iphinde uphendule omunye umbuzo. uNkulunkulu abangekho ngcwele. Ngamanye amazwi thina sinenkinga noma singavuka la sivuka khona senze sikwenzayo singafika sithi siyamuza uNkulunkulu phakathi kwethu. But incwadi yaLeviticus iphendula umbuzo ukuthi uNkulunkulu ongcwele uhlala kanjani endaweni yesono. Iwona umbuzo omkhulu ophendula even noLuther ukuthi umuntu angalungisiswa kanjani phambi kaNkulunkulu. Umbuzo obula lo isithi umuntu angalungisiswa kanjani phambi kaNkulunkulu? Indaba uNkulunkulu engavelana naye kabantu, indaba uNkulunkulu engavelana amukela abantu, kodwa uLuther abashikashikeka bezama ukuphendula ukuthi umuntu angalungisiswa kanjani phambi kaNkulunkulu. Indaba babebona kanjani? Babebuka ububi bomuntu, bebuka ungcwele kaNkulunkulu, mabezibuka lezi zinto zombili bathi zingahlangana kanjani lezi zinto zombili? Why? Babe view right yomuntu, bene view right kaNkulunkulu. Ingakho babekade bedidekile ukuthi umuntu angalungisiswa kanjani phambi kaNkulunkulu. Ingakho le ncwadi yaLeviticus iphendula umbuzo ukuthi umuntu uNkulunkulu ongcwele angahlala kanjani kubantu noma nabantu abangcwele. Chapter 1. Verse number 3. Uma umnikelo wakhe ungumnikelo wokushiswa wemihlambi, uyakunikela ngeduna elingenasici, anikele ngalo ngesemnyango wetende lokuhlangana, aze amukeleke kuJehova. Umuntu kuzanikele amukeleke kuJehova kumele enze njani? Enze umnikelo noma enze umhlatshelo. Verse number 4.
uyakubeka isandla sakhe enhloko yomnikelo wokushiswa, uyakwamukelwa ngenxa yakhe umenzele ukubuyisana. Ngamanye amazwi incwadi yaLeviticus is-introduce kulento ukuthi umuntu ukuze amukeleke phambi kaNkulunkulu kumele enze umhlatshelo phambi kaNkulunkulu. Kumele kube negazi elichithekayo, kumele kube nomhlatshelo owenziwayo. And yayikade imibili imhlatshelo eyayikade yenziwa. Omunye umhlatshelo oqala owenziwa kulento ebizwa nge-Day of Atonement. Kwakade kusuku kanye ngonyaka umpristi omkhulu wayengena endaweni engcwele. Wayenzani endaweni engcwele? Ukuba azenzele ukubuyisana yena nendlu yakhe nebandla lonke lakwa-Israyeli. Leviticus chapter number 16 verse 17. Ngamanye wayengena endaweni engcwele ahlabe imvu ukuze enze ukubuyisana yena uqobo ngoba naye wayekade engcolile. Yena uqobo kanye nendlu yonke yakwa-Israyeli. Now, zazimbili izimvu ezazikade zihlatshwa. Imvu yokuqala ekade ihlatshwa bese igazi layo lichelwe kuMercy City. Imvu yesibili ekade bebeka isandla phezu kwekhanda layo okwakurepresent ukuthi izono zethu zonke sezihlale phezu kwaleyo bese iyadedelwa isehlale ku-Azazeli iyofesa intukuthelo noma ulaka likaNkulunkulu. And uma sebekwenzile lokho ngalezo zimvu zombili babekade bethi sebekhululekile olakeni likaNkulunkulu. Ngamanye amazwi uNkulunkulu for that short period of time wayekade engabahluleli noma engabajaji. Kodwa zonke lezo zinto lezo zazikade zizithunzi zento enkulu eyayiza, leyo nto enkulu eyayikade iza uKristu Jesu. The Passover sacrifice sasekhumbula sonke ngesikhathi uNkulunkulu eletha inhlupho eGibhithe ekhipha abantwana baka-Israyeli. Wathi uNkulunkulu abathathe imvu engenasici. Exodus chapter 12 verse 12. Ngokuba ngiyakudabula izwe laseGibhithe ngaloko busuku, ngibulale onke amazibulo ezweni laseGibhithe, abantu nezinkomo, ngenze izahlulelo kuzo zonke izithixo zaseGibhithe. NginguJehova. Igazi liyakuba luphawu lwenu endlini lapho nikhona. Nanxa ngibona igazi, ngiyakudlula kini ningehlelwa yisifo sokubhubhisa. Lapho ngibulala izwe lonke laseGibhithe. Baba kade bezowenza le sacrifice bese bathatha igazi layo balibhaceke lapha eminyango yabo ukuze uNkulunkulu mayefika ebona igazi adlule ngoba uyazi ukuthi abantwana bakhe. Ngamanye yayikade idingekile isacrifice kwi-Old Testament kodwa lento yayikade yenziwa iminyaka ukuze balungisiswe noma bathethelele izono phambi kaNkulunkulu. Kodwa umhlatshelo omkhulu okade umenyezela noma konke lokho kugcwalisekile kuJesu Kristu. uJesu Kristu waba umhlatshelo esiphambanweni. Ingakho uJohn mayembona nali iwundlu. Iwundlu leliya enanilibonile lePhasika, iwundlu leliya enanikade nilibona Day of Atonement la kade nenza khona ukubuyisana noNkulunkulu. Nali iwundlu and point us straight kuJesu Kristu. And one of the joyous things ukuthi uJesu Kristu akakwenzi lokho iminyaka yonke. Wakwenza kanye wasehlala ngokusokunene sikaNkulunkulu. Number 3. Ukufa kaJesu kwangesiwo nje kuphela umnikelo, kodwa kwakuwumnikelo obizwa ngokuthi propitiation. Kwakuwumnikelo osuthisa bese uqhelisa ulaka lukaNkulunkulu. Kwakuwumnikelo ogcwalisa yonke intukuthelo kaNkulunkulu. Kuwo lo mnikelo uNkulunkulu wayekade ezophelelisa lonke ulaka lwakhe. Mafuthi incwadi kaRomans kwabaseRoma chapter number 3. Roma chapter number 3 verse number 25. Amisile uNkulunkulu abe inhlawulo, the propitiation, ngokukholwa egazini lakhe kubonakaliswe ukulunga kwakhe ngokuyekelo kwezono ezenziwe ngaphambili. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uyeke izono ngaphambili, wayelobe ebekezelile kusuka umhlaba namazulu wasekelo. Ngobani? Wayazi ukuthi kunewundlu noma unomhlatshelo omisile, lo mhlatshelo loyo uJesu Kristu uqobo. Wayazi ukuthi uzophelelisa intukuthelo yakhe phezu kaJesu Kristu. Wathi ngikutshela kusukela uAdam wona silokho sa-enjoy ama-benefit okuza kaJesu Kristu. Uma uJesu Kristu wayengeze emhlabeni, uNkulunkulu wayezona umuntu, uNkulunkulu ababulala abantu. Why? Ngoba izono zonke senza zideserve ukufa. But in a temporal sense, uNkulunkulu uyakwenza lokho. In a temporal sense,
uNkulunkulu uyakwenza lokho, athulula ulaka lwakhe phezu kwabantu. Kwakade kuNkulunkulu lapha eItaly owabulala ngesikhathi ngena loya muntu owabulala idabane eziza ko-200. It was God being angry. And kwakade kuNkulunkulu obulala abantu abo-22 ePantown nge-tax eMonde. Ngamamazi, in a temple that says yes, uNkulunkulu uyademonstrate ulaka lwakhe phezu kwayo yonke imvelo, ukukhombisa ukuthi akekho noyedwa umuntu ona ilungelo lokuphila. Why? Ngoba inkokhelo yesono ukufa. Romans chapter number 6 verse number 23. Okusho ukuthi ngaso sonke isikhathi, one of the things ekumele siyibone kuNkulunkulu mawuqeda ukwenza isono, uyokhuleka kuNkulunkulu ukuthi inkosi ngiyabonga ukuthi angibulalanga. Noma ngathi deserve to be forgiven. Ngiyabonga ukuthi angibulalanga. Why? Ngoba inkokhelo ukufa. Othi ngitshela futhi masithi inkokhelo ukufa, asikhulumi ngokufa kwethuna, sisukufa kwaphakade. Sikhuluma ngokufa kokufa. Kodwa uJesu Kristu walisuthisa ulaka kaNkulunkulu. Walisuthisa. That's why we propitiation. Walisuthisa bese waliqhelisa esiphambanweni. Waligcwalisa, walisatisfy bese waliqhelisa, waligudlula. uNkulunkulu mayesebuka thina akasabuki abantu akumele abathukuthelele, kodwa usebuka abantwana bakhe. Why? Ngoba kunomuntu owagcwalisa ulaka likaNkulunkulu bese waliqhelisa esiphambanweni. Ngakho incwadi yabaseRoma chapter number 8 isingakwazi ukuthi akusekho ukulahlwa kwabo kuKristu Jesu. Why? Ngoba uJesu Kristu wabenzela konke esiphambanweni. Ngoba uJesu Kristu wabenzela konke esiphambanweni. Kuyinhlawulo. Siyamkela kanjani lenhlawulo? Ngokukholwa egazini lakhe. Ngamamazi, uma sikholwa ayikho into esiyenzayo. Uma sikholwa sisindisi, uma sikholwa asigcwalisa ulaka likaNkulunkulu, uma sikholwa asiyenze substitutionary atonement, uma sikholwa samukela umsebenzi ophelele uJesu Kristu awenzile. Ngamamazi, uma sithi kholwa asithi yenza into ethile ukuze uyasindisa mhlawumbe khona into yenza. No, sithi receive. Kama siyamukela into uJesu Kristu aseyiqedile esiphambanweni. It is finished. Wayiqeda esiphambanweni. Number 4. Ukufa kaJesu Kristu was a reconciliation. Kwakade ukubuyisana. And leli gama reconciliation igama kwisiGreek elisho to exchange noma ukushintsha. Isho ukuthini lento masithi igama elisukushintsha, sisho ukuthi kwakade kushintsha ubudlelwano obukade bukhona phakathi komuntu noNkulunkulu. uNkulunkulu before wayenobudlelwane bobutha phakathi kwakhe noNkulunkulu. Sasimzonda uNkulunkulu, at the same time uNkulunkulu esizonda nathi. Incwadi yamaHubo chapter number 5 verse number 5 ithi uNkulunkulu uyazonda izono. Osho sasimzonda uNkulunkulu naye uNkulunkulu esizonda at the same time. But ukufa kaJesu Kristu wenza ukuthi athathe inhlaka ezimbili ezazikade zixabene bese athi senzoba nobudlelwano obusha manje. And lobo ubudlelwano egazini likaJesu. Ubudlelwano egazini likaJesu. Kolose chapter number 1 verse number 20. Verse number 20. Nokuba ngayo abuyisane nakho bonke esenzile ukuthula ngegazi layo lesiphambano sayo. Yebo ngayo. Nokuba kuyizinto esemhlabeni nokuba kesezulwini. Nami ekade ningabafokazi nezitha engqondweni ngemisebenzi emibi. Osho ukuthi imisebenzi emibi esiyenzayo yayisenze saba izitha phambi kaNkulunkulu. Saba abafokazi, into abafokazi leyo bekhuluma ngayo. We were alienated. Sasikade sixoshiwe kuNkulunkulu. Sasikade singenabudlelwane noNkulunkulu. Yakhumbula emva kwesono koqala yini yenzeka ebudlelwaneni phakathi kaNkulunkulu noAdam. uNkulunkulu mayefika ntambama esobheka Adam, ufika Adam ukuba uqashile. Something that has never happened before. Indaba Adam uqashile. Udlile yini emthini engithe ungadli kona? Uthintile yini into engithe ungayithinti? And uNkulunkulu emva uthi eqeda ukubajaja, verse number 23, uthini? Shut them out. The present yakhe. Owakhipha ensimini yase-Eden. Hambani. Why? Ngisenza budlelwano nami. And sonke sizalwa sikanjalo. Sizalwa kuthiwa kuthina hambani. Why? Angisenza budlelwano nami. Ingqondo yethu yimbi, imicabango yethu mibi. Why? Sizalwa sinobutha phakathi kwethu noNkulunkulu. But thanks be to Christ.
ukuthi ngokufa kwakhe kwaba khona ukubuyisana. Sesiyakwazi ukuthanda uNkulunkulu, noNkulunkulu siyakwazi ukusithanda. Sesinobudlelwano obusha phakathi kaNkulunkulu nathi. Siyakwazi ukulalela imithandazo yethu ekade engayilaleli imithandazo yethu ngenxa yesono. The enemies of God, izitha zikaNkulunkulu zabuyiselwa kuNkulunkulu. Izitha kaNkulunkulu. Verse number 5. Oh, point number 5. Point number 5. Redemption. Redemption. Kwaba umsebenzi wokukhululwa. Kufa kaJesu kwaba umsebenzi wokukhululwa. And le gama elithi redemption, igama elithi ransom. Elisho ukuthi lasetshenziswa legama uma uzokhokhelwa isiboshwa noma isigqila sikhululwe egqileni noma isiboshwa sikhishwe ekuboshweni. And kwakhokhwa iprize noma kwakuba nenkokhelo ekade yenziwa ukuze lo muntu akhululwe. First Peter, Petro kuqala, chapter number 1, verse number 18. That's number 18. Nazi ukuthi anithengwanga, you're not redeemed. Ekuhambeni kwenu okuyize enakunikezwa ngawoyihlo ngezinto ezibhubhayo isiliva negolide, kodwa ngegazi elinqabileyo likaKristu, kungathi elewudlu elingenacala elingenababa. Nahlengwa ngegazi likaKristu, nathengwa ngamama sibakade kukhokhela inkokhelo ukuze akhishwe, ngamama sabheyilelwa noma sakhishwa egqileni. Sasigqilazwe yini thina sasikade sigqilazwe yona? Number 1, sasikade sigqilazwe isono. Nathengwa esonweni ngegazi lewudlu. Ingakho uMpostoli Paul athi bazalwane, asisenalo icala kuyinyama ukube siphinde sihambe ngayo. Usho ukuthi uMpostoli Paul asayikweleta inyama ukube sikaphinde siqhubeke ngenyama. Yindaba singasayikweleta inyama ngoba sesathengwe enyameni. Ngoba sesakhululwa, ngoba sesakhokhelwa, kwasayinwa off ukuthi icala liphelile enyameni. Ngamama sasenalo icala kwinyama ukube siphinde siqhubeke sihambe ngayo inyama. Sathengwa ezonweni, sabheyilelwa futhi olakeni likaNkulunkulu. The last one. Kufa kaJesu Kristu was a conquest. Kwakunqoba. Kwakunqoba. Jesu Kristu wafa ukufa kokunqoba. SekumaHebheru chapter number 2. Wafa ukufa kokunqoba. Verse number 13. Futhi ngiyakubeka ithemba lami kuye futhi. Bheka mina nabantwana uNkulunkulu anginike bona. Verse number 14. Ngakho-ke njengokuba abantwana bahlanganyela egazini nenyama, naye uqobo wahlanganyela khona lokhu, ukuze ngokufa amchithe obenawo amandla okufa onguSathane. uJesu Kristu kufa kwakhe kwakunqoba, number 1 kuSathane, number 2 kwakunqoba phezu kwesono. Wasinqobela ikhesi yesono, wasinqobela isiqalekiso sesono esesikade sinaso. Kwakunqoba, and wanqoba wazanqoba ngisho ukufa. Ukuvuka kwakhe kwakusho ukuthi labo abakholwa uJesu Kristu abasokufa kodwa bazophila ingunaphakade. Kwakade kunqoba phezu kokufa. Kwakade kunqoba. Now zonke lezi zinto uJesu Kristu azenza siphambaneni, akazenzanga uhalf ashiye phakathi, akazenzanga ikota, wazenza wayiqeda siphambaneni. Akafanga mhlawumbe ukuze abantu basindiseke, kodwa wasindisa abantu esiphambaneni. Ingakho incwadi kaMateyu chapter number 1 verse number 21. Athi uzokhulelwa uzala umntwana umqambe igama lokuthi uJesu waye, ngoba uzosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. uJesu Kristu wayezile emhlabeni ukuzokwenza abantu basindiseke, wayeze emhlabeni ukuzosindisa abantu ezonweni zabo. And iloko exactly uJesu Kristu akwenza isiphambaneni, wasindisa abantu. Iloko exactly uJesu akwenza isiphambaneni, wafa endaweni yabantu, washuthisa ulaka lukaNkulunkulu endaweni yabantu, waqhelisa wadedisa ulaka lukaNkulunkulu, wakhulula abantu ebugqileni kwesono nasebugqileni kwaSathane, wanqoba phezu kwayo yonke into esiphambaneni. Kodwa ngikutshela, lela lizwi elithi kufeziwe, uJesu Kristu wayengalisho mhlawumbe uyisiphalisha esho kancane, wayesho as a voice of victory. Kufeziwe. Ngikwenze konke, sengiqedile, sengi-accomplishile imission yami. And there was a public declaration. Wayisho bonke abantu bezwa
wayisho zonke izizwe zesho, wayisho wonke ama-languages ezwa, kufeziwe. Kufeziwe. Now, le nto yafezwa yahamba ibanga elingakanani. Yahamba ibanga elingakanani. Bahlezi bekuphambanisa abanye umbuzo uma sithi wahamba ibanga elingakanani ukufa kaJesu. Akusibo ukuthi ivangeli kumele lishunyelwe kubani. Masithi yahamba ibanga elingakanani akufani nje ngokuthi kumele lishunyelwe kubani ivangeli. Amen. Sonke siyavumelana ukuthi ivangeli kumele lishunyelwe kuwo wonke umuntu. Wonke umuntu owakwaphila, wonke umuntu osazophila kumele ashunyayezwe ivangeli. But siyazi ukuthi ukufa kaJesu akusizi wonke umuntu. Kodwa ukufa kaJesu kusiza loyo ophendukayo ezonweni zakhe, athathe ukulunga okuya ngokukholwa kuJesu Kristu. Lo ophendukayo abafethu basitshelile bathi umuntu kwibondage yesono, umuntu usegqileni besono, akekho okwazi ukuphenduka ngale kokuthi uNkulunkulu yena uqoba amdonse. And obani labo uNkulunkulu abadonsayo? Yilabo uNkulunkulu abazi umhlaba namazulu ungakasekela. Ingakho abanye bathi the atonement is sufficient for all, yet efficient for only the elect. Yanele bonke kodwa usiza labo abakhethiwe. Yanele bonke ngokuthi uNkulunkulu lokho abaxolela abantu engababulali uloku usukela umhlaba nezulu kwasekelo, kodwa wayazi ukuthi ufuna ukuzosindisa labo abakhethiwe. Yanele bonke ngokuthi gospel manje ishunyelwa kuwo wonke umuntu uyezwa ngoJesu Kristu. Yanele bonke ngoba si-enjoy ama-blessing wonke kaNkulunkulu, even ama-blessing elanga, ama-blessing emvula, sonke why ngoba kunomuntu owafa lowo muntu uJesu Kristu uqobo. Kodwa isiza noma isindisa labo uNkulunkulu abakhethe. Mathathu ama-views alo mbuzo. Abanye bakholelwa ukuthi uJesu wafela bonke abantu. Bonke abantu. Kuyihlazo ukuthi ukhulume ngokuthi uJesu Kristu wafela labo abakhethile. Hayi uJesu Kristu wafela bonke abantu. You know yini ingozi ngalokho? Ukuthi usuthi asikho isikhoko. Uma uJesu Kristu afa endaweni yesono, uNkulunkulu angaphinda asijezise kanjani isono? Ezathi incwadi kaJohn chapter number 1. Verse number 9. Athi uma sivuma ulungile, uthembekile ukuba sithethelele izono zonke. Yini lethi? He's just and faithful. Isukuthi uNkulunkulu akakwazi ukukhokhela isono kabili. He's just. Uma sivuma ulungile, uthembekile ukuthi sixolele izono. Uthembekile ezwini lakhe, uthembekile kwinto ayesiphambanele. Ngamanye amazwi uNkulunkulu esesikhokhela izono akaphinde kanjani ayisabantu esikhokhweni. Ngamanye amazwi once usuthe uJesu Kristu ufele bonke abantu, usuphikile ukuthi ukufa kaJesu Kristu kwakho ukufa endaweni yesono. Okokuqala lo. Usuphikile ukuthi ukufa kaJesu kwakho ukusuthisa, kugcwalise, kuqhelisa ulaka kaNkulunkulu. Lisakhona nje lisazogcwaliswa. Usuphikile konke lokho. Why? You need to come to the conclusion to say Jesus, uJesu Kristu wafela labo uNkulunkulu abazi umhlaba nezulu kungasekela. And esiphambane uJesu Kristu wayekade suthisa eqhelisa ulaka lukaNkulunkulu phezulu kwalabo. Laba abasiwu 2, abasiwu 3 bangama millions. Amen. Bangama millions. Bangama millions. Abanye bathi uJesu wafa ukuze abantu basindiseke. Wafa ukuze abantu basindiseke. Wayengasindisi umuntu uJesu esiphambanweni, wayengakhululi umuntu olakeni kaNkulunkulu. Wayefa nje ukuze abantu basindiseke mhlawumbe isikhathi siqhubeka. Oh, mama basi-imply ukuthi mhlambe uma wayengekho umuntu amukela uJesu, kwangenzeka ukuthi uJesu afela mahala. Ethi wayefuthi abantu basindiseke. uNkulunkulu wayengenayisho noma bazokwamukela ukufa kaJesu noma bazokwaukuthi uNkulunkulu wayefa nje ukuze kube general ukufa kaJesu. And number 2, usukuphikile ukuthi abantu abanayo intando abakwazi ukuza kuNkulunkulu bakwibondage yesono, abakwazi ukuza kuNkulunkulu ngoba usuyimply ukuthi umuntu angakwazi ukuza kuNkulunkulu. But iBhayibheli litshela ukuthi akekho umuntu ongakwazi ukuza kuNkulunkulu unless ubaba emdonsa. Umbuzo wokugcina. Wafela bani uJesu? Wafela bani uJesu? Ngithe buka le mpendulo ngathi akekho umuntu oke wakhuluma ngokufa kwakhe ngaphezulu kwakhe uJesu. Akekho umuntu oke wakhomenta i-comment ngokufa kwakhe engaphezulu kwale ephuma ngqo emlonyeni kaJesu.
Ingakho ngizonithatha namhlanje bazalwane lo 2 minutes nginibeke ngqo kwi-commentary kaJesu Kristu ngokufa kwakhe. Kuloku Jesu athi uyokwenza esiphakade. Masingaphikisa yena uJesu kuloku athi uyokwenza sobe siphambukile. John chapter number 10. John chapter number 10. John chapter number 10. Sifundile lamavesi uJesu Kristu ukhuluma ngomalusi okhokhelwayo nomalusi onguyena umnini wezimvu. Yena bese ebiza ngomnini wezimvu ukuthi izimvu zingezakhe. Impendulo esithola la sithola emlonyeni kaJesu qobo. uJesu echaza ngokufa kwakhe. uJesu ukhulume ngokufa kwakhe kumenshina kuma-verses amathathu. Verse 11 siwafunde nje lama-verse esiwachaza. Verse 11 ngingumalusi omuhle. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Omunye ngathi mayibuka leli verse noma kuthi umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu, kuthi ukuthi uzibeke engozini ngenxa yezimvu. Okuthi ungangenza noma yini ngenxa yezimvu. No, it's more than that. Verse number 15. Njengalokhu ubaba uyangazi nami ngiyamazi ubaba, ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Still not answered. Verse number 17. Ngalokhu ubaba uyangithanda ngokuba ngidela ukuphila kwami ukuba ngibuye ngikuthabathe. Okuphi lokhu uJesu Kristu akudela kuye kuthabathe? Ukufa kwasesiphambanweni, ukufa akufa insuku ezintathu aphinde wakuthabatha ngosuku lwesithathu. Ngaba mase akakhuluma ngokuthi uzibeka sengozini, ukhuluma ngokuthi ngiya esiphambanweni ngiyofa. Uyofela ba ngenxa yezimvu. Ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Ngiyofela izimvu, ngiyofa endaweni yezimvu, ngiyofa ngenxa yezimvu. Substitutional. Ngiyofela izimvu, ngiyofa endaweni yezimvu, ngiyofa ngenxa yezimvu. Because of, for, instead of. Ngiyofa endaweni yezimvu. Then umbuzo omkhulu, obani izimvu? Obani izimvu? uJesu Kristu ufela izimvu. But umbuzo obani izimvu? Number 1, izimvu ilabo abalalela izwi likaJesu. Verse number 3. Umlindi sangu uyamvulela loyo, nezimvu ziyalizwa izwi lakhe. Obani izimvu? Ilabo abezwa izwi likaJesu. Ubiza ezakhe izimvu ngamagama aziholele phandle. Ilabo abezwa izwi likaJesu. Ilabo abezwa izwi likaJesu. Number 2, obani izimvu? Ilaba abalandela uJesu. Verse number 4. Nxa esezikhiphile ezakhe zonke uyahamba phambi kwazo. Izimvu zimlandele ngokuba zilazi izwi lakhe. Obani izimvu? Ilaba abalandela uJesu. Ilaba abezwa izwi likaJesu, ilaba abalandela uJesu. Obani izimvu? Ilabo abathandwa ngaphambili umhlaba ungakasekeli. Verse number 15. Verse number 15. Njengokuba ubaba uyangazi, ukubulokwazi, to know, to have a personal relationship. To have a personal relationship. Ileli gama lelisetshenziswe kwincwadi kaGenesis lapho uAdam wamazi umkakhe, ngamamazi bahlangana nomkakhe, bazala in a personal sense, noma kubuntu nobuntu. Obani izimvu? Ilabo uJesu Kristu abazi ubuntu noma adeterminile ukubathanda ngothando oluhlukile kunabo bonke. Njengalokhu ubaba uyangazi nami ngiyamazi ubaba, ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Kwenye indawo ezami ngiyazazi nazo ziyangazi. Verse number 14. Mina ngingumalusi omuhle, ngiyazazi ezami nezami ziyangazi. Akathi uyazazi ngolwazi, usho ukuthi uyazazi ngobudlelwano personal nabo nazo. Verse 4. Obani izimvu? Ilabo abangasoze bahlukana noJesu. Labo abangasoze basuswa kuJesu, ilabo abangasoze bawa, ilabo abangasoze baphika ukukholwa, ilabo abangasoze bahamba ngokungakholwa. Verse number 27. Izimvu zami ziyalizwa izwi lami, nami ngiyazazi, ziyangilandela. Ngizinika ukuphila okuphakade, angizinika ukuphila kwakusasa, angizinika ukuphila kwanini, ngizinika ukuphila kwakubo phakade, eternal life. Verse number 28. Izimvu zami ziyalizwa izwi lami, nami ngiyazazi, ziyangilandela. Ngizinika ukuphila okuphakade, angizinika ukuphila kwanini, ngizinika ukuphila kwanini, ngizinika ukuphila kwanini, eternal life. Verse number 29.
azisoze zabhubha naphakade, aziye esihogweni, azisoze zabhubha naphakade. Indaba ngiyozikhokhela ikala lazo, azisoze zabhubha naphakade. Nabazalwana nayo i-translation ka angisoze ehlukile. Ngazi ukuthi angisoze usho ukuthi angisoze. Akekho ongazihlwitha esandleni sami. And ukuthi akekho ongazihlwitha esandleni sami usho ukuthini? Akekho ongazihlwitha esandleni sami. Bese aphinda ukugcwalisa lonto, ubaba onginikile mkhulu kunabo bonke, akekho ongazihlwitha esandleni sikaBaba. Akekho ongazihlwitha esandleni sami, akekho ongazihlwitha esandleni sikaBaba. Obani izimo, ilabo bezwe izwi kaJesu, ilabo abalandela uJesu, ilabo uJesu abanika ukuphila omunaphakade, ilabo abathanda ngaphambili, ilabo abangasoze bawa naphakade. And ilabo athe uzele ukuzomafela. Ilabo athe udila ukuphila kwakhe ngenxa. Obani izimo, ilabo uJesu Kristu abakhulekela bathi angikhulekeli izwe, kodwa ngikhulekela laba nalabo abazophila ngezwi labo. Self Romans. Ubuka nje some greens also. Kule point obani izimo. Obani izimo. Qala umpostoli Paul uveza ukufa kaJesu kuverse number 32. Uthi yena ongayigodlanga eyakhe indodana kepha wayinikela ngenxa yethu sonke. Igama elithi abantu abaningi yona le ngenxa yethu sonke. Obani yethu sonke. Obani yethu sonke. Ilabo uNkulunkulu angakubo kuverse number 31. Siyakuthini ngalokho na? Uma uNkulunkulu emi ngakithi, kubani ongamelana nathi? Obani wethu sonke ilabo uNkulunkulu angakubo. Obani wethu sonke ilabo abakhethiwe kuverse number 33. Kubani ozakumangalela abakhethiwe bakaNkulunkulu na? uNkulunkulu ongalungisayo. And uNkulunkulu wabakhetha nini? Umhlaba namazulu ngakasekela. Ubani wethu sonke ilabo uJesu abakhulekelayo kuverse number 34. Ngubani olahlayo? uKristu uJesu owafayo. Yebo impela owavuswa kwabafileyo, ongakweso kunene sikaNkulunkulu, nguyena osimuselayo. Ilabo uJesu Kristu abanxuselayo, obani abanxuselayo? Ilabo uJesu Kristu abanxuselayo kuJohn chapter number 17. Athi angikhulekeli izwe, kodwa ngikhulekela labo ekhomba kuphosela laba 11 bese kunalabo abazosindiswa ngezwi labo. Ilabo asaqhubeka uJesu bakhulekela, ilabo uJesu abakhulekelayo njengoba esezulwini. Obani wethu sonke ilabo abangasoze bahlukana noJesu. Verse number 35. Ngubani ozakusahlukanisa nothando lukaNkulunkulu na? Just as a mocker. Ubani onamandla okusahlukanisa nothando lukaNkulunkulu? Ubani izinto ezithelelo. Noma ukuhlupheka, noma ukubandezeka, noma ukusingela, noma indlala, noma ukuhambaze, noma ingozi, noma inkemba na. Verse number 38. Ngiyakholwa ukuthi nakufa nakuphila nazingilosi nababusi nakho okukhona nakho okuzayo namandla nokuphakama nokujula nento enye edaliweyo eyakuba namandla okusahlukanisa nothando kaNkulunkulu uKristu Jesu inkosi yethu. Labo abangasoze bahlukaniswa nothando kaNkulunkulu. Nanto ekhona, nanto ezayo, nandlala nakuhlupheka, nanani ayikho into engabahlukanisa nothando kaNkulunkulu. Then ilabo ngempela uJesu Kristu azele ukuzobafela. uJesu Kristu wazela ukuzofela abakhethiweyo bakaNkulunkulu. Bangama millions bagcwele umhlaba wonke, uJesu Kristu wazela ukuzobafela. Wazela ukuzobafela. Now singakubona ukufa kaJesu ngokwalama verses, but at least siyavuma ngalezi zinto ezintathu. Siyavuma ukuthi uJesu Kristu akayifelanga ingilosi ezawa kanye noSathane, ngisho uSathane uqobo. That was a limited atonement. Ukuthi uNkulunkulu avele afika athumele indodana yakhe, ayithumelele abantu, bese kube nabantu abona ukona okufana nokwethu uSathane nengilosi na wonke umuntu avele nathi zona akayifeli uJesu. Unless maybe bazalwane uma sikholwa ukuthi somehow some way uSathane kokwenzeka khona. But izwi kaNkulunkulu libekile ukuthi ongasoze athethelela. Ongasoze athe even nengilosi zakhe. At least uJesu Kristu akayifelanga uSathane nengilosi nakonke. And number 2, kwi-Old Testament yonke imihlatshelo yayenziwa kwa-Israyeli. Israyeli wangasiko isizwe sonke sasiphila. Kwakunezinye izizwe ezazikade ziphila ama-Gentiles,
kodwa imihlatshelo yonke sikhuluma nge-Day of Atonement, sikhuluma ngoNkulunkulu ebulala bonke abantu eGibhithe, kodwa ethi imihlatshelo mayikhathwe ezindlini zakwa-Israel. There was a limited atonement. Abazosinda kolawini kaNkulunkulu Israel, kodwa bonke abantu baseGibhithe bazwa. Number 2, uma sebehamba ehlane sebenziwa i-atonement nabo konke ethempeleni eyenziwa kwa-Israel, hayi kuma-Gentiles. Wonke ama-Gentiles ayefa ayifesa ulaka likaNkulunkulu. At least that was limited atonement. Ogcina esineshoyayo ukuthi i-atonement limited isikhokho. At least sonke siyavuma ukuthi laba bantu abasesikhogweni, abanye abafayo manje ababhubhayo esikhogweni, ukufa kaJesu akubasizi. And the atonement at least is limited in 3 ways. In 3 ways. Now, in this 5 minutes, fisa sibuke nje ama-verses abantu abawasebenzisayo ukuthi uma sithi ukufa kaJesu okwabakhethiwe, why Paul iBhayibheli lithi all, wabafela bonke, why iBhayibheli likhulume ngobonke. Ngiyazi ukuthi lesikhathi esenginaso manje angeke ngikwazi ukuqeda wonke amavesi aseBhayibhelini akhuluma ukuthi uJesu wabafela bonke, kodwa ngizokhava nje the most uma kukhona olenkinga kuwo laba bafowethu bakhona and they're just ready. Oqala ubonke akahleze echaza ukuthi bonke ngaphandle kokwahlukanisa, or all without distinction. Ngamamazwi ubonke, especially makhuluma kuRomans chapter number 3 verse 23, kuba bonke bonile basilalela inkazimulo kaNkulunkulu. At least kwangakhulunywa ngoJesu ngoba yena wazalwa ngenasono. Okusho ukuthi ubonke akahlezi esho bonke. Suke esho bonke in certain kind, noma bonke ngohlelo oluthile. Even makhuluma ku 1 Corinthians chapter number 15 verse 27, kuthiwa uthobisele konke phansi kwakhe, kodwa yena othobisele konke phansi kwakhe akabaliwe kuloko kuthobisele konke. Osho konke kodwa lo othobisela konke phezu kwakhe akabaliwe yena uNkulunkulu. Amamazwi ubonke akahlezi ichaza ubonke. But the question ithi kulama verses engizowabuka u4 usho ukuthini ubonke? Asele ku 2 Corinthians kwabaseKorinte besibili chapter number 5 verse number 14. Ivesa bamangalo leli, but now you just see, because I can either so invent so khombisa lokusho kaNkulunkulu. KwabaseKorinte besibili chapter 5 verse 14. Verse 14. Ngokuba uthando kaNkulunkulu luyasiqhubezela, sikubona lokhu ukuthi munye owafela bonke, ngabo ke bonke sebafa. Oh. Munye owafela abantu bonke. Munye owafela abantu bonke. Awusho ukuthi uJesu Kristu akafanga efela abakhethiwe kuphela, kodwa wafela abantu bese kuthiwa ngakho ke. Usho ukuthi apply ukufengethe. Munye wafela abantu bonke, ngakho ke bonke sebafa. Kama manje bonke laba ababafela uJesu Kristu sebanjani? Sebafa. Bonke yini lento bonke sebafa? Ukhulunywa nge-union. Ukufa kaJesu Kristu wayekufa endaweni yabo, kwakunenhlanganyela. So since abafela bonke abafela sebanjani? Sebafa, the union. Kwakunenhlanganyisela between bona noJesu Kristu. Bonke sebafa, bonke babe nenhlanganyela noJesu Kristu, and bonke bafa. Lithi iBhayibheli kuRomans chapter number 6 verse number 6, baphinde banjani? Bavuswa kanye noKristu Jesu. Babe bonke bafa kanye noKristu, bonke bavuswa kanye noKristu. You need to say bonke does not mean all without distinction. Wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona, kodwa baphilele yena wabafelayo, wabuye wavuka. Obani abafela bonke? Yilabo bangasayiphileli bona, kodwa banjani? Abaphilela yena wabafelayo. Yasibonke. Kodwa bonke labo abafelayo. Hebrews chapter number 2. Verse number 9.
Verse number 9. Kodwa siyambona owenziwa wabamncinyane isikhashana kunezingilosi, uJesu ebekiwe umqhele wenkazimulo nodumo ngenxa yokuhlupheka kokufa, ukuze ngomusa kaNkulunkulu ezwe ukufa ngenxa yabo bonke. Oh, Jesu Kristu wezwa ukufa ngenxa yabo bonke. Okay? Those people are just read abafunda nje izwi with that simplicity. They just take little verse lelo, but yabonani? Wezwa ukufa ngenxa yabo bonke. But obani bonke? Verse number 10. Ngokuba kwakumfanelela okukhona konke ngenxa yakhe nakukhona konke ngaye, ukuba lapho eyise amadodana obani bonke, sons of God, those who are adopted, number 1. Amaningi enkazimulweni amphelelise ngenhlupheko yena onkosi yomsindiso kwabo, oyinkosi yokusindiso kwabo, ngokuba ongcwelisayo nabangcwelisayo bonke baphuma kumunye. Ngakho-ke akanamahloni ukubabiza ngokuthi abafowabo. Obani bonke sons of God, obani bonke ilapho uJesu Kristu angasenabahloni ukubabiza ngani? Abafowabo, the brothers. Verse number 14. Ngakho-ke njengokuba abantwana bahlanganyela egazini nenyama yabo, uqobo wahlanganyela khona nabo ukuze ngokufa amchithe obenawo amandla uSathane. Obani bonke abantwana bakaNkulunkulu. Abantwana bakaNkulunkulu ilaba bangenabahloni manje kwabiza ngani? Ama-brothers, our sons by adoption. 1 Timothy chapter 2. 1 Timothy chapter number 2. Verse number 3. Lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu, othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso, ngokuba munye uNkulunkulu, munye umlamuli phakathi komuntu noNkulunkulu nabantu, umuntu uKristu Jesu. Oh, verse number 4. Othanda ukuba abantu bonke basindiswe. Naye uNkulunkulu into ayithanda, uthanda ukuba bonke abantu basindiswe. Mahubo chapter 135 verse number 6. Bonke uNkulunkulu athanda ukwenza uyakwenza ezulwini nasemhlabeni. Amabaza yikho uNkulunkulu into ayithanda ukuyenza akayenzi. Once uthanda let verse to mean uNkulunkulu uzosindisa bonke abantu, kusho ukuthi uthi asikho isikhoko bonke abantu bazosindiswayo, ngoba yonke into uNkulunkulu ayithandayo uyayenza ezulwini nasemhlabeni. Again, verse number 1. Ngakho-ke kuqala kukho konke ngiyala ukuba umusa nokukhuleka nokucela nokubonga kwenzelwe abantu bonke. Ingaphela le service sikhulekela bonke abantu abasemhlabeni. Nawe izitheni bonke ngithi umusa nokubonga makwenzelwe abantu bonke, ukuthi asikhulekele bonke umuntu osemhlabeni. Thini amakhosi nababusi nabo amamazo bonke kanjani? Ngokwegaba. Bonke ngokwegaba. Ngamamazo uNkulunkulu uthanda ukuba abantu bonke akakhethi noma amakhosi noma abakhulu noma abancane, kuma levels zonke unabakhethiweyo baba. Kumakhosi unabakhethiweyo, uthanda ukuba abantu bonke kuma distinctions ahlukene basindiswe. And wesibili uthi munye umlamuli phakathi kwabantu noNkulunkulu umuntu bani? uKristu Jesu ilento ethi munye. Whether uyiJew noma uyiGentile, abantu bonke basindiswa ngobani? ngoJesu. Ngamamazi into ezokuthi uNkulunkulu enza umhlatshelo owodwa, and umhlatshelo owodwa uJesu Kristu ingobani? Wayefuna ukuthi amaJews namaGentile asindiswe ngobani? ngoJesu kuphela. Ngamamazi uthanda ukuba abantu bonke noma uyiJew noma uyiGentile basindiswe ngoJesu. Uthanda ukuthi abantu bonke noma kweziphi igaba basindiswe ngoJesu. John chapter number 3 verse 16. That will be the last verse. Before ufike umbuzo kubafowethu ukuthi bathi mntwana John chapter number 3 verse 16 uthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka
waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba ilona lo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Indaba bladandbalane ethi walithanda izwe kangaka. Shuthi uNkulunkulu wathanda izwe lonke ngithi. Waze wanikela ngendodana yakhe enikele izwe lonke ngithi. Oshuthi uJesu Kristu akafanga efela abantu abathile kodwa wafela yini? Izwe lonke. Oqala into ekumele siyibheke la ukuthi makuthiwa ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangakusetshenziswa igama lapho elithi so love the world. Oshuthi yini lapho ebatshazwayo? Kubatshazwa yini? Uthando kaNkulunkulu. What great love is this? Uthando olungaka likaNkulunkulu, uthando olumangalisa kangaka likaNkulunkulu. Lokuthi aze athande izwe anikele ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Sekumele sichaze izinto ezimbalwa lapho ukuthi mathiwa lento imeja uthando lukaNkulunkulu. Ngabe lento isho ukuthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, okuchaza ukuthi izwe kangaka yini? Ubuningi babantu ukuthi uthando lukaNkulunkulu uyalibona likhulu kangakanani, ukuthi uNkulunkulu wathanda abantu abaningi kangakanani. No. Thiwa ukuze kube lona lo okholwa yangabhubhi, awuthi ukuthanda kaNkulunkulu kumejarishwa ngani la? Ngesono. uNkulunkulu wathanda the sinful human race. Noma uNkulunkulu esikhundleni sokuthi athumele ijaji wathumela ini? iSavior. Noma uNkulunkulu uthando lwakhe lwamenza ene ability yombili noma enegunya lokuthi angathumela umahluleli noma athumele umsindisi, kodwa ngenxa yothando lwakhe wathumela umsindisi kwizoni. Iloko lelizwe likushoyo. Iloko lelizwe likushoyo ukuthi uNkulunkulu wayene-choice yokuthi abulale bonke abantu, wayene-choice yokuthi athathe lonke izwe lisesigogweni, kodwa uNkulunkulu wanquma ukuthi alibekezelele izwe. Why? Ngoba wayekade ezothumela umsindisi ezweni. Kanti lo msindisi ezomthumela kuverse number 17 akafikanga wenza ukuthi abantu basindiseke, wakho kwabasindisa abantu. Ngokuba uNkulunkulu uyakumthumela indodana ezweni ukuba ayithumelanga indodana ezweni ukuba yahlulele izwe, usho wayene-choice embili ukuthumela umahluleli noma umsindisi, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Not to be savable, but to save the world, usho njalo isigisi. So that the world may be saved in him. So that the world may be saved. So let me shuthini wena. Shuthini mina. Sesingakwazi ukurephrase amazwi kaPaul kwincwadi kaGalatia. Sesingakwazi ukurephrase amazwi kaPaul kwincwadi kaGalatia. Chapter number 2. Sesingakwazi ukwabuyisa nje obenjalo. Verse number 20. Verse number 20. Akuseyi yini ophilayo, kepha uKristu uphila kimi. Uma ukufa kaJesu kunje, sengakwazi ukuma ngithi akuseyi mina ophilayo, kepha uKristu uphila kimi. Kodwa ukuphila engiphilayo kalokho enyameni ngikuphila ngokukholwa, okungukukholwa indodana kaNkulunkulu eyangithandayo yanikela ngenxa yami, yazinikela ngenxa yami. Sengakwazi ukuma ngithi ukuphile ngiphila manje, ngiphila ngokukholwa. Angisayiphileli mina, kepha uKristu uphila kimi. And ukuphile engikuphilayo sengikuphila ngokukholwa ngendodana kaNkulunkulu eyangithandayo yazinikela ngenxa yami. In Philip chapter number 3. Sengakwazi ukukhuluma njengoPaul verse number 8. Yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu uJesu Inkosi yami, engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu, ngifunyane kuyena, ngingenakho ukulunga okungokwami okungomthetho, kodwa lokho okuya ngokukholwa kuKristu, ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa, ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe, ngimfuze ngokufa kwakhe. Sengakwazi
ngizokusho njengomphostoli Paul ngithi konke ngikushaya indiva ngenxa yokumazi uKristu. Akaphindi ngokuthi ngikushaya undiva kuphela kodwa athi ngikushaya izibi. Okusho ukuthi konke okwakwenza inzuzo kumina sekuyanyanyeka manje ngenxa yokukhulu kokumazi uKristu. Engathi uKristu akambulwa kwithi namhlanje. Engathi uKristu akavezwa ambulwe kithi namhlanje in a way yokuthi masiweya izinto sibuka zonke izinto ebesicabanga ukuthi zizisa uNkulunkulu, zonke izinto ebesicabanga ukuthi siyazi ziyasilungisisa phambi kaNkulunkulu, sibuka isiphambano nokufa kaJesu Kristu, siziweya zonke lezi zinto bese siyidedele zonke lezi zingane. Sithi konke ikushaya indiva ngenxa kaKristu. The last verse is Izenzo chapter number 2. Ungaba ne-conclusion yokuthi nakusonto sengizoyiphumela ngihambe ngingakholwa uJesu, waye mhlawumbe uJesu akangifelanga. Wathi futhi uJesu akangifelanga, ngithi usushiphi wafela abantu abaningi noma wafela abantu abathile. Wathi mina uJesu akangifelanga. Oqala ngishongo vele wakufela. No one said that. Ivangeli esishumayelayo alihambe lithi uJesu wakufela. That's why ngikuthole lolo lizwe eBhayibhelini kuwonke umuntu oshumayela ivangeli. Uphostoli uPetru, uphostoli ubani, akekho owakwatshela abantu ukuthi uJesu wakufela. Kodwa bonke batshela abantu ukuthi uJesu Kristu wafela izolo isiphambano nokumhlatshela ngenxa yesono. But khona into ekumele uyenze. Khona into ekumele uyenze ngoba wafela izolo isiphambano, ngoba wenze umhlatshelo ngenxa yesono. I'm not personalizing this to say wafela ubani wafela ubani wafela ubani. Kodwa engikwaziyo okuphelele ukuthi uJesu Kristu wakufa ngenxa yesono esiphambanweni. And yini uNkulunkulu into ayikhomandayo kubantu bonke emhlabeni wonke ukuthi abantu baphenduke bakholwe ukufa kaJesu Kristu. Verse number 37. Sebekuzwile lokho bahlabeke enhlizweni yabo bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenza njani na? uPetru wayesethi, phendukani, yilona lo yabhabhadiswa egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu. Ngamanye uPostoli uPetru uthi kubona uma senikuzwile ukuthi uJesu Kristu wafela izono esiphambanweni, uJesu Kristu wafa ngenxa yesono esiphambanweni, phendukani nikholwe lokho kufa kaJesu Kristu. Sukani kumsebenzi yenu yonke umnyama nibeke ithemba lenu lonke ekufeni kukaJesu Kristu. Ngamanye masithi udayi namhlanje awuzufa ngoba uJesu Kristu akakufelanga, uzofa ngoba ufunanga ukholwa ukuthi kunendodana kaNkulunkulu eyafela izono esiphambanweni. Believe and repent. Number 2, uzofa ngoba ufuna ukuze ekhanyeni ngoba imisebenzi yakho miba, ufuna ukuthi idalule ukhanya. Leave your works of darkness and follow the cross. Ngamama siya yonke imisebenzi yobumnyama ulandele isiphambano, ukholwe isiphambano, ukholwe kufa kaJesu Kristu esiphambanweni. Number 2, if ubuyibiza ngomzalwane and usacabanga ukuthi kunento precious aphezulu kaJesu empilweni yakho, think again. Think again. Musacabanga ukuthi kunento precious aphezu kaJesu. Uma mama ithazi wonke abulawa engafuni ukuphika uJesu, engafuni ukuvuma ukuthi uJesu akasiyinkosi, abhenishwa bonke abantu bebuka. How about you ukushiya nje these tribal sins? Musacabanga ukuthi kunento precious aphezu kaJesu. Think again. Let us bow as a prayer. Baba, wawungakhongelekile, wawungaphoqelekanga uthumela umsindisi, wawungathumela Nkosi umahluleli abhubhise abantu bonke, wawungaphoqelanga futhi uNkulunkulu wethu engcwele ukusiyeka ngesikhathi sona ngo-Adamu, kodwa wangasibulala uphinde uyidalela abantu abasha. uNkulunkulu wethu namandla, kodwa basenzela umusa. Umusa ongaka Nkosi uyasimangaza. Umusa ongaka Nkosi uyasimangaza.
Siyabhawa kuwe uNkulunkulu wethu namandla onke. For the fact ukuthi umbhoshongo awelanga kithi. For the fact ukuthi uHerodi akasixubanga igazi lethu lelemhlatshelo. For the fact ukuthi asigayekanga nengozi zemgwaqo ezenzeka usuku nosuku. For the fact uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi asiyifesanga intukuthelo yakhe ephelele kithi. Kodwa wanquma ukuyithululela endodaneni yakho uJesu. Ngalokho Nkosi siyakudumisa emini. Ngalokho Nkosi sikunikeza udumo uNkulunkulu wethu namandla onke. Siyakholwa uNkulunkulu wethu ongcwele sizungakholwa kwethu. Senze uNkulunkulu wethu namandla onke sisuke kumsebenzi emibi. Sisuke kuzo zonke izinto ebesicabanga ukuthi ezibaleke kakhulu empilweni yethu ngaphezulu kokufa kaJesu. Senze uNkulunkulu wethu ongcwele sisuke kuzo. Kakhulu uNkulunkulu wethu namandla onke. Ngikhulekela wonke umuntu ola uNkulunkulu wethu namandla onke ongakaze akholwe asuke emsebenzini yakhe yobumnyama. Ngiconvince uNkulunkulu wethu namandla onke umdonsele kuwe uNkulunkulu ngamandla akho. Menze uNkulunkulu wethu ongcwele angaphumi lapha enganikelanga ukuphila kwakhe. Amukele umsebenzi ophelele owenziwa uKristu esiphambanweni. Menze uNkulunkulu wethu ongcwele izono achoose ukuphuma ayoqhubeka nazo uNkulunkulu azibone zizimbi. Abone uNkulunkulu wethu ongcwele kufanelekile ukuthi ashiye. Athabathe isiphambana kulandela. Siyakudumisa uNkulunkulu kulesikhathi. Ngakho konke usenzela kona. Bele uNkulunkulu ophakeme. Egameni likaJesu Christ we pray. Amen.